ngayo eyasithutha so Namanje you are taking accountability but yo ngiphiwe ngicela ukuqedela ngiphuma angifuni mina ukushintsha amagama nabo okay ngicela ngenkulu inhlonipho ngenkulu inhlonipho kwi-platform kaPhiwe ngayona i-platform yenu sicela ulive ubuye asizwanga uthi udonda bengicela ukuqeda ukukhuluma kade ningikhonkotha ona nawe uyakhonkotha ungasitshethi siyakhonkotha ngoba nawe uyakhonkotha wakhonkotha ingane la was create awareness ngengane wathi ingane recruit abantu ungekhona ishow nonsi no ungasitshethi siyakhonkotha ngoba wena wakhonkotha ngengane ekuqala wena wakhonkotha ingane ekuqala wathi ingane i-recruit abantu ungenayo ishow wa-create i-platform ukuthi ingane ithukwe wa-create i-platform ukuthi ingane i-attackwe ingane ingasakwazi ngisho ukuhamba emphakathini musuke usitshela ukuthi ene siyangikhonkotha ngoba wena wakhonkotha ngengane ekuqala ngicela esho ngicela nimute kancane khonkotheni ke ngicela nimute kancane esho Nonsi, you can take your time and then continue. Usisa kabhodle mo Phiwe manje. Mase ngikhuluma bengicela ukukhuluma ngiqede Paul sithanda sami Paul qhubeka. Okay, esho Angisona isithandwa sakho please ungangibizi kanjalo please. Angikwazi igama. Nazi izithandwa zakho ama-followers akho akhuluma yonke into ayithandayo ngathi. Ibiza bona ngezithandwa zakho not us please. Sorry, vele you don't even come close ukuthi ungaba isithandwa sami. Izithandwa zami ifundile. Uthandwa yilabo abakuthandayo ayithina vele. Ababapendayo. Laba abathenga umpesu ibona abakuthandayo not thina sidla impesu thina. It's doing very well. Millions and millions of customers athenga impesu. Carry on. It don't care ngompesu wakho thina asinandaba. Ngeke ukuthi ungadicilela isithunzi sengane phansi ucabanga ukuthi sizothula kanjalo. No sisi never. Phiwe bengicela ukukhuluma ke ekhulumeni kwami and bengingafisa Phiwe ukukhuluma ngiqede bese ngehla. Yes, into engifuna ukuyisho ukuthi ngicela umzala amute then ukhulume. So umzala ngimazi igama lakhe negama lakhe uyalazi. And I'm okay if kuwo wonke ama-creators ahoste i-story nifela ngendlela nifile ngayo. It is a pity ukuthi niyofila kanjalo and uSamu nomini whatever iyenzakalile and it is okay. Mawufisa ukungithuka ngempesu or whatever it is okay. And yeah at the end of the day ngisihostile istory siqale kumina sahamba saya kwezinye indawo uAmanda futhi akasiyi ingane mangabe uthi ingane angi-understand ukuthi uthini. Into engingayifisa nje ukuthi nikwazi ngoba nakho ukuthiwa umini nimsabisile nakhona nikhuluma futhi niyamhlanganyela yimi nasemini namanje yabo thanda zami I think ongayithanda sami bantu baka Amanda if beni umndeni and kukhona umuntu oyedwa okwazi ukuba kwi-live akhulume kahle into ingabe isiphelile. Mina I do not care ukuthi njengamanje guys nifila kanjani ngoba aninginiki ithuba lokuthi ngithi ngikhuluma nami as a person ozogcina ethe futhi ayikho into engayi-apologizela engizoyi-apologizela ngisho kuthiwa bekukahle ngoba I hosted the story like uPhiwe like Sambile Sakathabani mina ningisabi or benivele nine-agenda yenu nami ngami and it's okay Phiwe 1 second sithando sami and it is okay yabona into leyo. I hope ukuthi uAmanda uzoba right esibhedlela uyisendile inamba yakhe kaWhatsApp but I have no interest yokumfonela. I hope uAmanda esibhedlela uzoba right. Manifuna ukuba angry ningaba angry futhi nje angathrow abanye abantu you guys can be angry kodwa ke I serve you respect where I'm giving you respect. Angazi nize ningi-respect and namanje kunokuthi uthathe accountability uAmanda wenze not uAmanda ugeli wakuba Amanda noma wakini wenze i-live was very rude. If mina bengi-wrong u-wrong no-wrong uyawenza yini right wena umdala kunami mangikubuka
nabantu bebekhuluma futhi emva kwakho okay asingaku-appreciate umncane kunami yes umncane kunami uyitshitshi uyi-2K lalela-ke 2K mhlambe njengomuntu omdala-ke kunawe ngicela ukuthi ngikufundise u-wrong no-wrong akawenzi u-right. If benifile ukuthi mina bengiyi-wrong angithi bengabe sihlale phansi nonsi sibona ukuthi ukuhosta kwakho nokubuza ukuthi u-Amanda uyena lona nokuthi u-Amanda akacingwe mawukuthi uyi-recruiter sibona ukuthi ube wrong. Mina ngabe ngihlale phansi ngathi ngiyaxolisa ngathi futhi angazi bengizobe ngixoliselani ngoba bengizosho ukuthi ngihoste istory mangayena u-Amanda kuyena njengoba bengicelile abantu bami ukuthi bangayi ku-Amanda bangamsendeli u-Amanda ama-message size simthole u-Amanda. Hayi sis. Angakaqedi ukukhuluma, that's the problem. Yo, ungangikhiphi kwi-character. Let me breathe in. Phiwe, bengicela ukuthi angilalele phansi ngoba there is no flipping way right now. Ngikuyekile ngakubuza ngakutshela ngathi bhodla ngami. Nami bengicela ukukhuluma unginike ithuba. Ngiya-understand nami ngifana nawe ngi-emotional ngiyathanda ukuphendula. But at this point, sidinga indlela i-way forward. Ngeke siye back and forth. So nami ngicela ukuthi nje ngivele ngibe mfishane. Bengathi u-Amanda angaba right, u-Amanda aphile. Mina ayikho into enginikweleta yona. Nihlale phansi nicabange nifamily ayikho into enginikweleta. Ngihoste istory ngathi u-Amanda asimcingeni.